Osanibona. Yebo. Yebo, yebo. Makhe. Masibizi. Mfowethu. Njani? Yaphila njani? Phila. Ngizani la? Udlala ngonini. Namanje besegaxele ezihlahleni indlana ubhizo mawuthi wena. Angimani ube sedatshulwa nje la kulomkhono. Bavele bengazi ngisho ukwenzani. Angibambele phela nami lana. Nakavuka la. Udinga ipheshuke lapho udinga ukupheshwa nje la. Ngoluthatha phipho manje. Yosika kusho ngiyosika phi ke. Hayi matha. Badlana nje so ngokwenza kanjani. Ungifakele la uphesha. Wona uyakwazi ukuphesha ngesandla mina ngikwazi ukuphesha ngesandla. Imake ngakufuna imini yonke. Uphumaphi buyephi? Buyephi namhlanje? Boy, bengimatasa kakhulu lokho. Bekonakele namhlanje Masibizi. Konakeleni? Bekonakele ngikhathele futhi ngikhathele nje kade sisebenza. Ninobani? Umuntu udala. Siphuma lapha nalo wadaba. Kunani kandaba? Unenyama esenyameni. Inyama. Uhlatshiwe kandaba? Ayihlatshwanga bekunenyama nje yenkomo ibingahlatshwanga. Inyama yenkomo kanjani? Inkomo ebifele. Inkomo nje ibifele lapha kandaba. Manje asho ukuthi kandaba kuyabazi ke inkolo yabo ke bathi abayidle inyama esilwane esiyifeleke. Ubesefuna nokuyilahla nje futhi. Imali. Sathi thina kandaba bayidli inyama yenkomo ezifele. Wena uyayidla? Hayibo. Phela vele hayi ukuthi kanjani ngoba kumina wena uyayidla na? Cha, angithi manje ilontonsha. Inkomo vele mayisuka ifile. Yonke isuka ifile vele. Ukuthi ifele noma ibulayiwe kuyafana. Ngoba lento Masibisi kufana nokuhlukanisa ukuthi wena hayi ungcono umuntu ofe ngokugula, wayifela. Ungcono kunomuntu odujuliwe uyabona? Kuyafa bonke labo bantu bafile. Sifika kanjani lapha efeni kwabantu? Nazo sifile. Ukuthi ifeke kanjani ukusala efile. Mina into engiyaziyo thina njengamakholwa asiyidli ingcubo. Asidli inyama esilwane esiyifele. Sekuwukwenza nje ngoba umthetho ayikho inkinga lapha. Uyeka into ebalekile befana ngaba uyenzile namhlanje. Waphuthuma inyama indaba yengcubo lapha yana kandaba. Into yana balekile. Awubuka usakhuma nokuthi befana wenzeni namhlanje. Mfanele bekuyolanda ama reports enganze esikole. Ama report obani mana ngizwa mnahle ingane isikole. Ugomora akasafundi. Ugomo ubani mina ugomora. Musukuzenza uhlanya wena. Ugomora befuna yolanda ireports kaGomora esikoleni. Yena wavenjwa yini wapha bebeyile esikoleni ubeyile ugomora esikoleni. Lilanda abazali report matha yini manje? Hayibo kanti kufunda mina. Abazali abalanda ama reports ngoba abazali abahambisa ingane esikoleni. Othisha basuke kube khona into abafuna ukuyikhuluma nabazali. Mangaba bebanikeza ama reports ngengane. Bakunikeze i-report esandleni, bakutshele i-report ngomlomo ukuthi ingane ilokhu nalokhu efuna nikubheke ngayo. Masibisi mina bengengiyeke inyama. Ngihambe ngokuhambisana nalabo misi lapha esikoleni. Inyama yenkomo eyifele. Bengisenyameni, sayididinga sithi. Sayididi, ubathe ufuna ukuyilahla undaba, sayididinga. Sayididinga ngizengiqhamuqa sengijukumayo. Sayithatha ngoba enye into engiyibukile lapha. Isishebo lesana. So lokho siyixoxa nani ngasilo sithi manje ngiyabuka nje bengizobambezela kakhulu indaba yesikole bengekulu. Weshebo, awungichazele la. Manje ke i-report lengane bothi uzolanda mhla kabani? Kwaphela kuyavalwa esikoleni. Awu fanele benike yona befunda mina Masibisi kanti yini bakwethu isidini. Ngoba phela ingane efunda angithi akusimina bengifunda. Urongi makatha. Ngani? Urongi mngana. Nayi report likaGo. Urongi. Uboke wenze lento esho ukuthisha nje wafaka ingane lapho sobahlupha uthisha. Kanjani? Hayi nabo babile kakhulu inkinga. Babileni ngoba wena wasasingane uyisa lapha yana. Ngibona nje lento yokubhaqa abanokubhaqa kakhulu hayi ukuthini. Indawo nendawo inemithetho yakho njalo nakwapho kunomthetho. Nalapha kwami kunomthetho. Nasesikoleni kunomthetho wakhona. Mthetho bheda. Ngathi ingane ibifunde mina ngingenaphi lapha kulo nto yapha. Bekufuna phela yolanda i-report layo uzuthi kuthiwani. Imake Masibisi kwase ngisingelezela ngepeni elibomvu yonke into. Iyona report ke leyo uthisha befuna ukukuhlalela nawe phansi. Ubenikelani wena? Ubekunikelani wena? Yabona? Ulivulile Masibisi. Livulekile le report house ngilivulile, livulekile. Kodwa bengizohamba mina ngimumutheka ngisuke ne report lapha ngazi ukuthi ingane ipasi noma isikhathi sini. Iyona ke le imphumela kaGo. Senze kanjena ngoba nenzani? Angithanda into ejilisayo. Ngithanda ujuqu into ka1. Wenzani wejuqu? Balento hlatshwa. Ufanele umsihlatshayo?
Umfonelela nomisi. Akalibambeki ngoba kungenjalo mina uzobamba yini ame ngalibambi yena ucingo. Hayi inkosi yolunga kudala. Ngicenge kwani lalela lana wena. Ungangijwayeli kabi yezwa yini? Wesikhohlakala sikamisi uyifeliseleni ingane yami? La ungakhulumi nami ngathi udilike emthini ngisela umngane wakho wena. Ngikhuluma nomacele awusangizwa yini hayibo awusangazini. Khuluma nomacele. Ugogo kaGomor ulo ubani sibonele igama lesikole bakagumede yini. Umfayile yini angayenzanga kahle. Ungazongibhedela ningi uhlakaniphe kabi nje uGomor uhlakaniphile ayikho into abengayenzi kahle. Ingena futhi bengeze emhlanganweni wesikole ingena phi lonto le? Bekufunda mina noma ngifunda ingane? Thisho mngala ungangisabisi ngontombela mina lo usakabhudu lesizwe ungangitsheli ngalonto ungena phi thisho omkhulu lana? Ngiyanyanyisa lalela. Lutho ke vele ke khuleka mina nje ngeke ngihlule omiso ongafundanga wena ongafundanga. Ingane uhlakaniphile njengoba ngitshela ngisho la ekhaya. Oh la ekhaya ukhuluma isingisi uGomor uyasikhuluma nje kakhulu ngisho ebuko Popayi wena. Hayi wena uzonda mina ngiyakubona. Ngizonda cha shono nje mawuzonda mina. Lalela. Ubani loyo? Futhi vele nonke nihlangene ngami vele nisebenza nonke naye vele ngeke samthande. Uzomthanda kanjani yena? Angisena kumngane wakho lalela ukuze ungangixifikeli ngalonto yakho. Nento ebhalelana futhi unana ukudelela. Uyadelela nje kakhulu ukhuluma namathi udilike emthini. Usho ukuthini mawuthi umzali bekufanele afake nento yakubhala amakokoroshi lalela la wena nambo kubuyela esikoleni oqedela into lonto nje awuqedile isikole siyakwazi. Siyazi hayi ungangijwayeli kabi ngesihlo lokubona uMsithini wangena ngoback door. Ufakiwe lapho ushuthekiwe sisi. Nento ebhalelana ayikhulumi. Ungangiphihleli mina ngisena umnakweni yezo. Ngizowaqoqa ngenqindi lawo mazinyo akhe aqaqele la. Wentomzana kahlatshwayo. Sengivala nje ngizokunikeza ithuba lokuthi uyilungisa yonke le nyovonyovo yakho. I-report leli ngizolibusela kuyena umngane wakho olinikezene ngoba kwakhona lokho kungidelela ukuthi i-report lomntanami ebese umntanami bese uhamba ulinikeza abantu emgaqweni. Ubungangilindi ngani bese ngithe ngiyabalekani ngaphela bengizofika mase nginesikhathi. Ngiphuma phi kwananti ngitshola nawe ngizokuthi bengiphuma phi ngahile ngani lapha. Phuma enyameni mina benge ngiyeke inyama ngize kulonto yakho. Yini ayizolungu bekuthiwa ngafika angitsholi nawe sisi lalela. Lutho khuleka ngisoni lonto usho omkhulu walapho lojola naye mina ungangitsheli wafika ngizokubona. Ingane iphasiswa ukuthi wena uyifundise njengothisha. Shupha nami kwafanele ngihole ke makunjalo. Kwafanele ngihole mase ngifundisa sobabili. Ngiyahola ngiyaholani mina ngibuza lokho. Ngizowaqoqa lawo mahips akhe adileka yezwa ngizowaqoqa mhla sihlangana sisi. Angikusabi phela ngifuna wazi lokho ukuthi angikusabi. Awubani umhlolwani umhlolo akahlola ingqondo yakho ungangitsheli ngabahloli mina fanele uqale ukuhlola ingqondo yakhe ebolile. Felisa ingane umntana ngicela umphasisi. Awuzomphasisa uzoshintsha yonke lento ebhalela umphasisi. Ukhuthele ke nje uGomora futhi ngiyazi kuthiwa uyena obesula ngisho ibhodi. Ngisho zonke izinto uyena obesula ibhodi ngeke azafeyile lo muntu ufayiliswa yini umuntu obesula ibhodi njalo. Wakuphathela sekulezela nje nemfini ensuku kanti ufunani wena athi ngiphathisile imfini. Awusamphasisi ngani sengizangenza ngisho imfini. Wedelela wena lalela kuzokusiza ukuthi nje bayivaliwe ikole usheshe uhambe kini. Ngoba ngisakudingi la endaweni yakithi. Uzolimala nje kakhulu ngiyakutshela phela ngubuzi.
nonke na uthisha omkhulu wakho lo ngizonibhanqa nonke ngamakhanda nakukho la izoyakhona uzobuya nginyaka uzawuyabuya uza kuleso sikole phela ngimsabi mina uzobuya nje futhi ngizomphasisa futhi kuya kwenye igrade elandelayo hayi uthi kanjani nijwayela abantu kabi ubani loyo muphi nonke anifundile naye lo akafundile vele naye nonke nje onqema idada ubani mina ngikutshela ukuthi asadelela intombazana asengalibamba silivalile yazi adelela intombazana emasibisi yazi yadelela hawu ngicela uthathe lento uyibuyisele kuyona ubani odelela phakathi kwakho nentombazana ngoba mina ngizwa wena udelelayo ngidelela ngathini udelela uthisha wabantu manje bekufuna iphasisele ngani noma ifailile kansele wena uyifailisile vele ngamabovu ifailile hlakaniphile Gomora khuthele wematha musu kufanisa into ezingafani ukuthi uGomora uhlakaniphile mayihlakaniphile into zasekhaya akufani nokwasesikoleni ukuhlakanipha ngisho izibuzi ilando wena uGomora uyabona akela into zibuze esikoleni imbuzi uyibona ngisho iqakala lembuzi kulibona nje akufundwa amaqakala lapha esikoleni ezimbuzi musuhlanya wena uyathelela wena ngokomthetho uhlangane nawe le ntombazana pethu phela mina ngene umisihlatsha ngibheke kahle hayibo udlala ngohlana ngibheke lana ke mina ngena ngomisihlatshayo ungangithathi kanjalo lalela ngicela ubuyisele lento yakho kuyena mhlanyeli wena ubuyisele lento yakho kuyena sizile ngasasele report buzokwazi ngani ngathi okusala ingane yami yahle libe lokulanda inyama engcuba lapha engabonzi into ezibalekile okusala ngunyaka usa ingane yami yahle uya kwelinye ngiyakidlule futhi ngeke umsizi ukusadluliswa efailile maya udomkopo ufuna ahlale lapha kuleya class azaqaqeke la uGomora ufuze mina uGomora uhlakaniphile nje kakhulu unamanga yabona mayifunza wena udomkopo wokugcina ingapho nje ukhuluma nomisi uthukana nomisi ngisazomxova futhi nje ngiyazi ngisho nase cottage lakhe ehlala khona ngizofika ifundile phela intombazane ngeke isalibamba ucingo lwakho ngoba uyakubona ukuthi umama obhayizayo uhlala kule vele cottage hayi awuhlwane ngani yabantu nesiqede wena akahlali la wami ngizokuzana nawe sesisangene ngifuna ukuyake ngifuna ukuyake uzoyiphasisa mhlawumbe uhlala ku akahlali lapha uhlala nguphi umuzi ngambi la ntombazane ngoba ihlala ecottage yazi yosindela lokho yosindela lokho mzali kunje amasokisana uGomora amasokisi uhleze ephezulu amasokisi ngiyamgqokisa nje kahle la endini amasokisana la kuthiwa afanele wanyusi akasile lona uyisidomu ngoba phela vele mhlambe kusuke mathiwa amasokisi esephansi so mhlambe kade sedlala nezingane sekuyi break amasokisi vele azokwehla mina kufanele ngimnyuse kanjani ngibe ngilana ufike ngesikoleni ngiyomnyusa amasokisi ayisile la ntombazana siyabonga kulabo abasubscribe-ile laba abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina aniboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni like and comment lapha hayi bakwethu kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini